Hawu, angikele nto ukhona. Ya mshana ngikho. Uphumaphi? Ade ngisayilele inyawo ekhetheni. Kwangcono-ke mshana. Waphela izwe libi la ngaphandle. Hawu mshana usuzwile ukuthi khona abafana abangena esitolo sa my friend. Bathatha imali. Ndisale belokuthandaza lapha. Eshona phansi my friend. Indoni phezulu. Ashone phansi. Indoni phezulu. Hawu bayithatha abafana. Bathatheni induni. Indoni yani mshana? Wangisho imali mina. Ungitshela masulelo uhlobo lwe-self belongs. Angehlalelane mina nawe. Ish. Mina bengizwazi ngani malume usubala neinduni. Umshana, uyibheka into ekhuluma nawe. Angisiyena uThamala mina. Hayi malume akusiyena uThamala, uThamara. Thamara. Hayi suka iyafana lento le. Yazi indaba zabafana abatshontsha imali ubuzokwenza ngani? Hayi mina malume bengizonza izinto eziningi kodwa bengenze ngikhohle ibike. Usho ukuthi kulawo ma-budget akho nje mshana. Ungeke usibale mina nosisi wakho. Phela malume bengizonakhela umuntu. Kuphela. Ya kuphela. Ngale bengizonza izinto ezidinga mina. Hawu mntakasisi ngiyacela. Ngale enye nje imali le enye ubuzokwakha ngayo. Ngicela mina unginikeze ukhathi wakho. Ngi-right kule ndlela engihlala kuyona. Ngiyacela mntakasisi. Hayi ngomalume, ayikho imali. Ngilukhumbula ukuthi angikho labafana laba be-Europe my friend. Hawu, sengiguqe kangaka. Imali, yini? Wawungephi ngalelo suku lo labafana babatshontsha ngale mali? Hayi mina malume ngisendlini ngilele. Hawu. Ulele ezinye izingane zibhizi ziyahamba ziyosebenza ngapha zibam wena ubhizi ulele umisa amadolo la endlini kasisi. Hayi, umsisa kanangane la uyihlale. Malume uyibona ngitsipha ngibhizithi ngageza le nsipha yekho. Hawu mntakasisi. Namhlanje uvuke wena ekseni. Hayi cha usho ukuthi uqala ukube indoda. Hayi lento yakho yokulala uvuka ilanga selizela ngena ngisho ezimini. Malume ngizobala esikoleni iphinsipho. Awu, wawusubona ukuthi yimini isitsha sensipho. Phela malume ngiyakwazi nama-prank amaningi. Ayifuna uyiyeke lensango oyibhema umshana. Namhlanje mhla 16 June iholiday. Mhla 16. Yes, akuyiyo esikoleni. Shingahambe. Hey masi. Ngizofunani mina? Emshana ngoba lapho. Ungakhathazeki malume ihlamba nje lezi. Awu weyihlamba. Ngizofuna emzini kababa sengena senigulukudela nje. Bendani, okhipha umalume akahlangene kulento. Naleyo kubiza ngehlamba nje sesibekezeleni noma singahambiselani. Obatshele mshana baphume laba ngingazi ngiyolanda iwisa. Kulema. Lapho ngizokhuluma nabo naphuma. Ushosho mshana ukuthi ngiphume. Phuma. Awu Eli. Awu Elias. Indoda bayithathela imali, salimo lokuthandaza. Induni phansi, umdidi phezulu. Angiyazi indaba yakho wena. Yena master. Ngizamtshela mina ukuthi bani thathile umasikwami yamini la, wena yamiyazi. Uyangazana sikhwama sakho. Yes. Oh, uzofuna usizo lwami. Lalela uyakhumbula ngifika kuwena. Ngithi ngikweletela uShephisi ongu2. Wangafuna. Waphinde ngazothenga kuwena ngifika no20 rand. Wathi u20 rand wami ushwabene ngathi kade ngisonga ngawo insango. Ukeri nje manje bayimsizile bayimipha makani uyonithengela ukuthi biphiwe makani izamsiza mina noma cha futhi wathi ngihamba weyiphuzela ayisizile bayipha makani imali yami le wemfana lo my friend yami wena ifikiri la vero nihlangene nari masigebengu ngithathile imali yami la ngabongibhedera wena angazali nasikhwama nalowo muntu othatha isikhwama angimazi bakithi umuntu ozacela bayangasazi imali bizenye awu mathosi imali bizenye
Hey. Kumnandi ukuba nemali. Oh. Imali bisenye. Awundi imali madu. Ciao. Athathe phela. Imali bisenye. Awu. Imali bisenye. Awundi imali madu. Ciao. Malume ukuphi ngakho? Qedele ukudla ngakahle. Usho kuphi ukudla mshana? Usho ukudla kwami kungishiye ebhudweni. Oh, athi mshana wena sakhe isisi uhambe naso. Sase sadla ke thina. Malume kusuka nini leka umuntu mabe hambile kudla ukudla kwakhe lapha. Yabona mshana ukuba isisi sakho ubushiyele ekhaya. Ngabe sisuthi sonke. Malume umuntu umudla wami. Lalela uthi ngiphendule. Yabona mshana ukuba ushiwe unkosikazi lekhaya. Benga wena obezokuphekela. Uyeke ukuhamba lezi indlela zakho lezi eyi-useless esingakwenzeli lutho. Futhi awungiyeke mshana ufuze ngokukhulu ukuthula lokho. Ngidlala abashaya. Awu wasiza wafika mshana. Ngibuka nginjani. Kuyafaneleka. Hayi umuntu omdala simbele ngawo. Ayakufana nomuntu omdala. Manje usho wasaka nje ngobela bemjongeni nje sezothi ayaqala inkathazo. Uyabona ke angiyithandi ke lento yomshana ukuthi uzongifanisa novela emjongeni. Wena ungathanda mase ngikufane mfana lo walapha ku TikTok uzekhethele lothi niyanyanyisa. Awu malume nabe midlalele sini ethaveni. Hayi akho gigi mshana. Namhlanje buza istudio ubhe usuka sambe umntakwethu. Umalumekazi wakho mshana. Ngiyawuzwa malume usuhamba kahle. Usalela mshana ungaqedi ukudla. Okay. Pleasure. Yeah. Mshana. Hey, yabo ngihamba nomalumekazi wakho la. Yambuka ukuthi muhle kanjani. Mama ngiyambona sona auntie. Yalo ndondo mfana wami unshana, wazi wakhulu usuyindoda. We Masimba, indoda kuphi? Le eyazi ukulala, ivuke ngo-12 emini. Adle. Asuze bhu. Usudlala ngiwaza lana wena. Hawu wazothatha ihaki wena ndondoni wami woza. Hawu usukhuluma nje uyindoda manje. Uright kodwa. Hayi kangaka. Yini unasiphele ngisenganyini yakho. Ngisenganyini yakho. Bakangeka lapha. Ngeke ubathembe ngabazi mase beteketisa sezibiza ngoBenin 10. Hayi malume bente. We! Ayi awuthi ngophumula. Ngeke. Nisanjalo namanje la ekhaya. Oza malumina. Ngathi wathi ukufika wos. Oh ngala nakhona la. Ngathi wathi. Hey, ngoba futhi ngempela. Hey. Manje usho emalumekazi wakwa eGoli noma ulizwa ngendaba nje noma mhlawumbe nje wake nje wayakhona. Hey, babuza umuntu ongalazi ngempela akiGoli. Ukububuze thini ingwele ezazi iGoli. Hayibo, kusho ba ukuthi angilazi iGoli, waba mina ngisenge ngaye eGoli. Mina malume ngivele ngingabe ngisazi. Kodwa miye wena ama-auntie ndo athi ukusichazela kabanzi. Ayithi niyazi ukuthi iGoli lihlukene kaningi. Yeah. Hela nini ngitshele.
Mina ngake ngaye eGoli-ke lapha eMpumalanga la kusondelene khona nasePretoria. Hayi bo malume mina ngikwazi ukuthi ucaba ukuthini ngoba iPretoria yiyona iPitori. Mina ngazi ukuthi nje iMpumalanga enye iprovince. Lalelani ngitshela. Impumalanga province iyona enkulu kunayo wonke amadolobha lapha eGoli. Bese kuzothi la eceleni kwayo kukhona iCape Town. Bese kuzoba khona iKapa. Yabo. Hayi ngeke malume ayikho nje into echaza yonke iCape Town iyona iKapa. Hayi malume ukhuluma izinto nje eziningi engahlangani. Nazi iGoli nina. Wena ongalazi iGoli. Wena ongalazi iGoli. Banazi iGoli lapha. Bengabe ngangiboneni lapho uyangazi ngabe mina ngazi. Ngiphetha ngani Sasingazishiwe ingane la. Wena ikhathele ingane nje na? Ngikhathele ingane. Wena ungitshela province. Nawe ya. Mshana. Hayibo. Uthumela sihlama la. Hayibo.